Sanibona. Uma ekhona osondelene ne leadership yeCosatu, ngicela ukuthi azawudlulise lo mlayezo uzofinyelela ey'ndlebeni zawo. Mam Zingiswa Losi nethimba lakho nje lonke enihola nalo iCosatu, ngiyanicela ukuthi niyiconsider lento. Uma ikhona indlela, ngicela ukuthi nisuspende i-membership yenu noma i-support yenu, nithi ukuyisuspenda kancane kwi-ANC until this GNU thing ize idlule, because the assumption would be, since you guys are ANC members in good standing, since you guys are ANC supporters all the time, nafunga nathi niyoma ne-ANC kumnyama kubovu, okungenani ithini while nisasuspend i-membership yenu noma i-support yenu kwa-ANC, nibe ni-rebuild i-ANC noma nisiza i-ANC ukuthi is-rebuild, uyabo. Ngaleyo ndlela nizokwazi ukuphinde futhi ni-reinstate i-support ne-membership yenu kwa-African National Congress, ngoba kwamanje asiniqondi ukuthi nenzani, nimi kuphi. Kukhona amanye futhi amadlela ndawonye angazazi ukuthi amiphi, i-SACP. SACP, awu madoda, amakhomanisi, hey, yeka kuseka amakhomanisi angempela ngekhathi zoJoe Slovo, kusaziwa ukuthi amakhomanisi ameleni, amakhomanisi yini purpose yawo. Manje badwanguza nje laba bakhona. Baba uSoli Mapayile, ngiyakucela baba, uma bafowethu ekhona mhlawumbe ongakwazi ukudlulisa lo mlayezo uzofinyelela endlebeni zikababa uSoli Mapayile. Soli, ake niconsider ukuyisuspenda i-support ne-membership yenu kwa-ANC, because lento eniyenzayo niconfuse abantu, niconfuse amakhomanisi. Amakhomanisi anomlando omhle kabi. Awukwazi ukufika kwi-media, nobhala ufika uthi kwi-media asiyisupport GNU, at the same time i-ANC through usecretary general wenu wakwa-ANC kuthiwa wonke amadlela ndawonye e-ANC athintwa before kungena esivunyelwaneni sale GNU edominatwe i-DA, by the way. So asikwazi ukuba confused siyi-country, nani anikwazi ukuba confused. I mean, if you are confused, that means you are leading us into i-confusion yakho le onayo. So thina kumele sihambe nawe, we need to fly with you kule confusion onayo. Mina bengizothi isuspendeni support yenu, ngiyanicela, ngicela niyisuspende until further notice, yabo, noma until this GNU thing icace ukuthi into etheni yona le. Kunalento eshiwo secretary general we-SACP ethi yena if he was a president, he was going to fire umam Zingiswa Losi, I mean, sorry, so sorry mam, umam uVuyiswa Gwarube, uminister of basic education, for one reason, for ukuthi akazange azabe khona ngenkathi kusayina lo mbhedo we lokhujana we bill. Bafethu, we need to understand ukuthi i-GNU isebenza kanjani. Akuzona zonke izinto esiyovumelana ngazo ngoba silapha ku-GNU, into yokuqala leyo. So vele imbono iyohlezi ishayisana. Lezi ilento esasishilo thina njengabahlaziyi ukuthi vele imbono iyohlezi ishayisana. So awukwazi ke wena ukufika usuthi hayi, ngenxa yokuthi lo unombono ohlukile kunowami, then akahamba. Uthi akahamba yephi? Then uma ehamba phela lokho kusho ukuthi uyayibulala le GNU, uzoba nawo uhulumeni uma ehamba lo. Truth be told phela, there is no government without i-DA. I-ANC can never form government alone, never. I'm saying that ngamabomu because i-ANC ngeke iziform uhulumeni ne-EFF, ANC ngeke iziform uhulumeni ne-MK Party. Bane pride kabi lapho. They would rather go to bed with white people njengoba benzile nje. They would rather sell their own people, yabo, especially le leadership le khona njengamanje i-ANC. The very same SACP iyabuya izothi no, inkantolo yenze kahle ngokurula ngalendlela erule ngayo to icase ka Dr John Hlophe. Thina ngapha we are busy advocating for i-black excellence and bona ngapha ya understand ukuthi labantu ba confused. Kudlalwa ngemali zethu lapha thina njengama contributors a monthly, njengama members monthly. Phela kunemali esiyikhokhayo edonswa, especially uma umsebenzi kahulumeni with iCosatu, uyazi ukuthi affiliate nabo NEHAWU, njalo njalo. So kunemali, even though ngekho usho ukuthi malini, I think it's 30 something rand edonswa every month. How many government officials, bafethu? Saze sasenkingeni ngokuthi siholwa abaholi abangazazi ukuthi bathi. So mina umlayezo wami usimple kumadlela ndawonye ANC, ukunokuthi aloke eyicontradicta ay ngoba manje bayibonisa njengamaphixiphixi, abavele basuspend support yabo temporary until le GNU izicace noma until le GNU iziphele. Hayi ukuthi bazobe bephusha ukuthi le GNU ayiphele noma bazo cha, bazobe bona be demonstrate istand sabo kule GNU yakhona, ngoba kwamanje hayi, badidekile. Angifuni uqama, okwamanje badidekile, angifuni ungasho. Ngiyathokoza. Ilo dumo lombuso wagweva ugudla umkhukhu, i-CEO yombuso wagweva Incorporate. Ngiyathokoza.